Hawu yebo nkosi yami, nginemibuzo-ke mina. Engifuna ukwazi ukuthi wena uthi abantu babephila kanje kudala. Uyazi ukuthi kunesikhathi esingakanani abantu bebephila lapha? Bobaba, iminyaka ingango-200,000 years abantu bephila kanje eminyakeni kulezo sikhathi. Awusho wemfana, wazi kanjani ukuthi ngaleso sikhathi abantu babephila kanje? Ngoba wena uzalwe izolo nje, futhi simdala kabi kunawe. Wena uyithathaphi yonke le nto? Bobaba, impela ngangingekho ngezikhathi zabo la bantu, kodwa nami le information, ulwazi lolu ngilithathe khona la ngisebenza khona. Yinto ekuthiwa angiyitshele abantu lolu ulwazi nje nami engilitholile. Hhayi, hhayi wena, yeke ukungidlala la. Nawe kanti uyitshela into ongayazi. Hawu kodwa mfana, bekumele uchaze nawe ukuthi uzwa kuthiwa noma bathe ithi, wena usho sengathi uwena oshoyo nowuwena owabona. Awusho-ke wemfo, la bantu obashoyo badaleka kanjani ngempela baze baba abantu nje? Baqala bobaba emanzini olwandle, kodwa-ke baqala bayizinto ezithize njengengiziqonde ngamagama esiZulu. Baphinde-ke emva kwalokho bashintsha baba o-jellyfish, emva ko-jellyfish baba izilwane zamanzi thizeni, imikhoma thizeni emincane, koda-ke sengikhohlwe igama layo. Uma kusuka lapho baphumela ngaphandle baba izilwane ezinemilenze emine. Kwahamba kwahamba iminyaka eminingi ngempela lokhu kuguquka, baze baba uhlobo lweziMfene. Emva kohlobo lweziMfene, nakhona zaguquka kancane lezi mfene zaze zaba abantu. Kwahamba kwahamba kwaze kwafika kuthina. Hawu yaqala-ke inkathazo madoda. Uyabona-ke le nto isho imbudane-ke. Mina ngikhule ngazi ukuthi umuntu wabunjwa phela ebunjwa nguSimakade. Wabe-ke esephefumulela kuye-ke umoya, savuka-ke saba abantu. Kudala-ke lokhu kwenzeka emaphakadeni. Le mfene nabotsheli laba okhuluma ngabo mina angibazi ngempela. Bobaba, ngiyacela ukuthi nkosi yami sivele siphumeni kulo mgede siyobona ezinye izinto lana-ke e-museum ngiyacela, ngiyanicela bakithi singaze siye kude. Ngiyacela ngoba nami angazi ngizophendula ngithini-ke manje.